Nginibingelele nginamukele igama lami nginguKhuzani ngingwakaMpungose eNkandla. Ngingumculi kaMaskandi othandwa ngabantu naye futhi obathandayo abantu. Ngike ngathola ithuba lokuthi ngithathe uhambo ngiphikelele oLundi kwamasipala. Ngaba nesiphakamiso sokuthi ngicela ukuhlonzelwa imndeni emibili entulayo. Nangampela ke umasipala wakwenza lokho ubambisene namakhansela endawo oholwa ubaba umgazi owumeya wakhona kwamasipala oLundi. Ngibe sengithola ke ithuba lokuthi ngidlulele kule mndeni ngidlulise lokho ongakwazi ukubalekelela. Inhloso ke yami yokwenza lokhu yingoba oLundi enye yeindawo engiqashwa kuyona kakhudlwana. Kubalekile ukuthi uma umasipala wasoLundi ukubone kubalekile ukuthi kwelakithi ikhaya kushunqa intuthu. Nami angikhumbule ukuthi kunabantu oLundi abalala bengashunqisanga lutho. Nami ke ngalokho enguphethe ngithi emndenini wakwaMthimkhulu nasemndenini wakwaMthembu angelule isandla, mhlambe bengakwazi ukuthi belale bethunqisile. Lube luhle kakhulu ke uhambo lwami lokuya kule mndeni. Ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukuzehlisa ngibonga ukuba khona kukaBaba uNtuli owuhlalo wakwaSalga. Ngibonge ukuba khona kwamakhansela, ngibonga ukuba khona kwemeya. Kwenze lolu hambo lwami lwabangcwele ngokuphindaphindiwe. Ifisa ukusho ukuthi emndenini wakaMthimkhulu esifike kuwona kuqali kuhlala izingane ezimbili. Endala ineminyaka u27 aziphili ngalutho. Ngibongile mangabe umasipala ukugcizelela ukuthi lengane bazoyiqasha betholele umsebenzi ukuze ikwazi ukuthi isuse igadi eziko. Emndenini wakwaMthembu kuhlala umama ongaboni emehlweni. Nakhona futhi silulekile isandla. Ngibonga kakhulu okwenziwe umphemba ngokuthi naye ethi engazelele lutho noma ethatheleke phezulu ubehamba ngolunye uhlelo kodwa wathi kukhona akuphethe ephaketheni ekuthayiseleni umnikelo engithenga ushiya kuleli khaya. Ngiyabonga kakhulu umasipala wasoLundi ngokulula ekuthenini uthi uzonikeza lo mntwana umsebenzi. Siyabonga kakhulu kubona bonke abathe baba ingxenye yalolu hambo lwami lokuvakashela lemndeni yasoLundi. Ifisa sengathi impilo yabo engefane njengoba impilo yabo isaqhubeka, ushintsho lube khona. Ngiyabonga. Iyayinikela kuma social media angeke ayifikise ndawo. Sithokoza kakhulu Ndlovu kaQhuba umculi wethu odumileyo inkosi uKhuzani yomaskandi. Sithokoza ngesenzo esenzile namhlanje. Ngiyabingelela mhlonishwa meya, ngibingelele meya yethu yaseKingcetshwayo uhlalo wakaSalga. Ngibingelele nini kwabaMthimkhulu bangaphosisa
njengoba nawe baba uMkhazi no bonke bekhona amakhansela mayikhona phakathi kwethu siye isiqashwe esiningi ithuba lokuqashwa ngaso sonke isikhathi njengoba ngiqashwa nje nalapho uLundi ngabuya kufanele ukuthi mhlambe kuleyo mndeni ngoba phela indawo nendaweni emndeni othola ukuthi alazimeleli kahle kwisimo sempilo ngibuye ngithinteke ukuthi cha nami bayaphosa umasipala yasoLundi awugcini kuphela ngokulekelela abantu basoLundi even nami kandla kodwa bayaphosa ekuthenini kushunqe kwaMpungosi ngase ngikhumbula nami ukuthi nasoLundi khona emndeni edingayo ukuthi makushunqe lokho nami engikutholayo ngihlephula lokho kumele akuzoshunqa kithi ngiphinde ngizoshunqisa kwamthimkhulu ngithi ngalokho ngiyabonga kakhulu nganayi nje inkeshezana ngiyathemba ukuthi khona bazokwazi ukuthi bedlale beqoshiwe ngiyathokoza kakhulu ngicela ke nisondele ingane zami ize lapha Shome wena wendlovu kuba bephasha umhlonishwa ukhansela wethu wewadi sithokoza kuyena ukuthi abe umbusi kuyakuthiwa inyamazana ngesintu umanager wethu khona khansela amakhansela njengoba ngisho nje amakhansela khona abasebenzi umanager wethu kwase-emndenini abasebenzi basondini umndeni wala ekhaya nomphakathi kuba lokho kwenzayo kithina njengosaga kuyinto emangasaphresi incoma kakhulu sithokozela kuwena Mgazi uholo lwakho ngoba ukuthiwa wanakelela ama-artist ngaba kana amandla okwenza nje nokho besisebiza imali ama-artist khulumela wona ethi kuba inkatha yayingekho ngabe baphela ngesikhathi se-COVID kodwa umasipala benkatha baqhamuka nendlela yokubalekelela ngingathi benganakwe umuntu manje ke sicela kakhulu lokhu kuba ikakhulukazi ukukhuba ke hayi nje ukuthi wasenkandla sikhonza sonke inkosi eyodwa futhi wakhona lapha ebukhosini manje ke ngithoza kakhulu mangibone enza imisebenzi emihle kangaka akamelele na edumelele thina sonke senginamahlonji Mgazi ngizo edu 2000 kuloko uKhuzani akushiyayo namhlanje engane zami futhi ngiyayibongela kakhulu lengane Mgazi mawuhluleka ukuyiqasha uma isiqualified ungazisi ngiyithathe mina ngifune umsebenzi ukuze lo muzi lona siyathokoza kakhulu bakuthi nosixolela ke iprogram yethu
ubuya bebuhlalo kaSalka imeya yaseKingcetshwayo ubaba uNtuli ngihamba nokhansela wale wadi ukhansela Dlamini ngihamba nemanager kamasipala ubaba uKhomo ngihamba ke nomsamaria wethu olungileyo uKhuzani umculi okuyena ukuthi owenze olukhulu namhlanje ukuthi kulokho okuncane ayacoshe abone ukuthi namhlanje akaze kwelula isandla lapho emndenini wakho uzoyikhulumela ke naye uDlovu kaKhuba uma secosha ithuba lokuthi akhulume kafushane nje mama size lapha ekhaya emndenini wakho phela mama bheka kumina yes okuyikhona ke kusithinte kakhulu nathi njengabaholi la uLundi umasipala ukuthi umama lapha umuntu ongaphilile kahle unenkinga ke yokubona emehlweni manje ke ingakho nathi sicabangela ukuthi lolu sizo lolu ngoba uKhuzani uye wathi asihlonze imizi esibona ukuthi angalula kuyona isandla asisibona ukuthi umndeni walapha ekhaya kwaMthembu ungesale ngaphandle kulolu sizo lolu yilokho nje ke mama esize ngakho lapha ekhaya emzini wakho ngiyabonga bakukhuzana ngiyabingelela komvelase ngiyathokoza kakhulu ukuthola ithuba lokuthi ngihambe nabaholi abahloniphekile lapha esifundazweni ukuthi sivele lapha ekhaya izathu ke esenze ukuthi sivele lapha ekhaya esokuthi njengobaholi besebenza ngakho ukunakekela idingo zomphakathi mina ngeke nje ngithi ngumculi bese ngisuka sengihlonza umuzi kodwa khona abaholi ababekelwe leso sandla esebunene so ke ngiyathokoza kakhulu namhlanje ukuthi khona uhlalo wakaSalka ubaba uMphemba ophinda abe meya yaseKingcetshwayo aphinde futhi abe umkhaya wami bese ke ngithokoze futhi ukuthi khona ubaba uMgazi okuyena meya yalapha oLundi namakhansela futhi akhona no bakhona lokho kumina nje nakho kusho likhulu ukuthi kuthema kwenzeka lento kwase kuba khona abaholi kuyisibusiso esikhulu leso so ke isizathu esenza ukuthi sifike lapha ekhaya sokuthi siyaqashwa nathi lapha oLundi singamaciko so ke ukuqashwa oLundi singamaciko kungenze nami kungithinta ukuthi njengoba ngisuke ngiqashwa nami ngisuke nginikeza ithuba lokuthi ngiyoshunqisa kwaMpungoza nami ngase ngibuka ukuthi khona eminye imizi oLundi edinga wona ukuthi ngathi ngashunqisa ngokusebenzisana ke nokuthi amakhansela ayayazi yonke imndeni abayiphethe babe sebeyabazi ukuthi namhlanje asize lapha emzini wakho mama sizokwelula isandla enganawo amasente R5000 ukuthi usiyobona wena ukuthi kuphi lapha okushoda khona sithokoza kakhulu umnumzane uMpungoza sibonga kakhulu umsebenzi ongaka usebenzile ngithokoza kakhulu kumhlonishwa uMgazi meya wethu walapha emndeni umhlonishwa ukhansela walapha ewadini namakhansela oza ukuthi abakhona abanye umanager kamasipala nabasebenzi bamasipala wena weNdlovu Khuba uKhuzani kuthiwa inkosi yomaskandi angifuni ukuba kuthiwa kushobile ngithi ngiyakuzokusho njalo inkosi yomaskandi ngizothwala izwe kaKhuba umndeni wala ekhaya umama undodakazi nazo zonke izingane ekhona la egcikeni nabonke abafowethu abakhona cha ukubabongela nje Mkazi ukuthi ngibabongela kakhulu ukuba umasipala wasoNdini kube nale inhliziyo enhle kangaka ukuthi uma eqhamuka uKhuba ethi ngifisa ukwelula isandla bangasho ukuthi ayihamba Khuba
futhi kakhulukazi bakhethe nawo lo muzi wala ekhaya bebamisene nokhansela. Nginibongela kakhulu ninobuholi ninobuqotho akwenzeki lokhu kwezinye indawo ukuthi abantu abasuke bengekho kulezo ndawo bayebethe kuyenzeka. Ngiyengithi mina uJesu Kristu abambonanga esekhona emhlabeni ukuthi wayebaleka kangakanani kodwa mhlaba ambethele isiphambanweni esefile wambela wanywa ezulwini bamthandaza bazi bakhale ngisho namhlanje bamthandaza bazi bakhale uJesu Kristu sebebona ukubaleka kwakhe engaseke. Ngithi ke ukubaleka kamasipala wasondini ukubaleka weqembu lenkathi liphethe umasipala wasondini abantu uma bengase bengaqikeleli ukuthi imali ngaphansi isifundazwe kukhulu kangakanani abangakuhlomula impela bayobona bayokhala njengoba benza noJesu Kristu esehlizile kuNkulunkulu ekhalela yena ukuthi kube ukhona washo umnye wathi kube ubukhona ngabo mfowethu akafanga. Ngale ukuchitha isikhathi ke Khuba ngoba uKhuba akubona ukuthi umkhaya phela sihlala enkosini yodwa yaMpungose futhi ungasebukhosini baMpungose nami lenkosi engiyikhonzayo manje kulokhu akwenzayo isandla kufakayo nami anginamandla ngizocela nje ukuphosa u2000 ngaphezulu kwaloko kuphoswa uKhuba. Siyathokoza kakhulu isandla lesiphosile nawe Thokoza kakhulu